Ucebe Buthelezi encwadi yamaHubo 24. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo. Ukuba yena wawusekela, wawubeka phezu kwamanzi. Athi ophala kahle ekuqaleni wayekhona unizwi. Athi unizwi wayenguNkulunkulu. Athi unizwi wayenguNkulunkulu. Athi konke kwafela ngaye. Simi phezu kwesekelo esikuJesu. Siphezu kwesekelo esikunizwi. Jesus. Siphezu kwesekelo. Uyena usemhlabeni nasemazulwini. Uyena ongaphansi kwakho konke. Ungaphansi. Okusemhlabeni. Yebo, umhlaba uyisenabelo. Uyisenabelo. Sezinyawo zakho. Sezinyawo zakho. Uyisenabelo sezinyawo zakho, yebo umhlaba uyisenabelo.
zakho. Umhlaba uyisenabelo. Ayanobusayo bafowethu. Sezinyawo zakho.